Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asenze esinye isibalo la kuzomela khona sidwebe khona igrafu yethu ukuze phela ujwayele ukwenza izibalo zethu lezi edinga ukudwetshelwa. Ngikuphe u-y is equal u-x phezulu u-x squared ezansi minus x minus 6. Uma usibona-ke isibalo sakho usiphiwe kanje, okubalulekile ukuthi ubheke kuqala ukuthi isisindo sangezansi esikhulu isiphi, isiphi esangenhla futhi. Uyabona ukuthi ngezansi sino-x kuphela, ngezansi sino-x squared iwona osinda kakhulu. Ncase, sengisusile ngikubhalela. Asibona ukuthi lokho okungezansi singakuhlukanisa sekutheni, sino-x squared okusho ukuthi singavula ama-bracket amakhwapha noma amakwekwethi amabili ngenxa ya-x squared sifake u-x ngapha nangapha sibe no-plus no-minus ngapha ngoba into yethu noma inamba yethu iwu-negative iwu-minus okusho ukuthi okulula kakhulu ukuthi singathi u-2 no-3 ngoba u-2 times 3 uzosipha abani uzosipha u-6 u-3 times 2 usipha abani u-6 sifuna njani thina u-negative ingakho sino-plus no-minus phakathi emakwekweni ethu. Njengoba sekunjalo-ke sesino-x-ke manje okusho ukuthi sesino-x over igwegwe lokuqala x plus 2 elesibili x minus 3. Mase kunjalo-ke singehlisa nje kuyifanele ukuthi sibhalile u-x wethu ukuthi u-minus 2 omunye u-x wethu ungu-3 sibona ukuthi ekudwebeni-ke lokhu sesinazo iy'mpendulo zani zemigqa yethu e-horizontal okusho ukuthi eqonde phezulu ehambisana leshona le phezulu. Nawo oqala wa-x wethu owu-minus 2 sesifuna u-x wethu ongu-3 naku siyawudwebelela-ke manje. Njengoba ngikutshelile ukubalekela ukubheka ukuthi isisindo esingezansi nesingaphezulu isiphi isisinda kakhulu uyabona ngenhla vele sino-x kuphela la ezansi okusinda kakhulu njengoba sengikusekelele u-x squared wethu. Njengoba sesitholele-ke iy'mpendulo zaka-x imigqa yethu lesi sidwebele eshona phezulu ya-minus 2 no-3 o-positive. Sifunana umugqa wa-y manje. Naku singawubeka la ukuthi ungaba ekutheni ungu-0. Kungani? U-y wethu o-x wethu bangasusana okuzosipha abani okuzosipha u-0. Ingakho umugqa wethu wa-y ungu-0 sudwebele la phezu kwalo mugqa vele okhona ngiyethemba uyabonakala ngoba lo ngezansi noma ngaphansi kwalo sudwebele umnyama. Awuthi ngikhombisa ukuthi ngabe kuyafana nento enjani. Singabhala kanje sithi awuthi siqale sibale la. Y wethu bawu-1 sofakela siqale sihlambise ngokuthi u-x u-10. Angithi sifuna ukubona ukuthi u-10 ungakhulu ufinyelele kubani? Nxa u-x uzofikelela kwini kulolu phawu lethu esilibiza ngo-infinity ekutheni inamba seziqhubekele kuyofikela ekugcineni lelelele kude kuyinamba. Kule mpendulo ethenta sibheke ukuthi uma sibheka futhi la ngishintshe manje sengifuna ukufaka 10
sifinyelela ekutheni siphuma nempendulo enjani. Kuyefana u-y wethu sabambelele lapho ku-0. Athi ngidwebele la isikhala sika-x nesa-y. U-x bangu-0. Singathatha ngokuthi y ungu-0. Sithi u-x uma ungu-1. Ngathatha ngokuthi y ungu-1 over usho kahle ungu-y over 1 over minus 6. U-x bawu-minus 1. Singathatha ngokuthi minus 1 over 1 minus 1 minus 6. Njengoba kushiwo lapha phezulu isibalo sethu sesifakane ekutheni esikhaleni sika-x sifaka no-minus 1. Impendulo yethu ngawu-minus 4 ofanayo no-positive 1 over minus 4. Asibone ukuthi mangase kuthe siyakudwebela lokho siphuma nento enjani. Uyabona ukuthi khumbula ukuthi u-x wethu besikade siwufakela ekutheni uzoba u-minus 2 no-3. Namdwebo wethu wokuqala ukuthi ume kanje, ngikhetha umbala ongagqamile kakhulu, angithembe uyawubona kahle. Ncase siqale maphansi udwebe futhi. Imigqa nokungihlula okanye imidwebo nje nokungihlula. Sibona ukuthi umdwebo omunye singawumisa kanjani. Ngibheka omunye umbala. Siqhubeke sithi u-4 kusho ukuthi kungafana nokuthi u-16 ngoba u-4 squared sipho 16 minus 4 minus 6. Usipha ba 4 phezulu 16 minus 4 minus 6 sipho 6 uyefana no-2 over 3. Ngakhumbula ukuthi 2 no-3 besikade siwusebenzisile. Asidwebele umugqa wethu-ke la, ngithemba uzobonakala kahle. U9 plus 3 minus 6 usipha bani? U-minus 3 over 6 okungafana nokuthi minus 1 over 2. Uma sikise emdwebeni lokhu umugqa wethu ushanethansi. Yeah, angithemba uvela kahle. Khuleka sothatha umdwebo wethu siwuqhathanise nomdwebo
wala kwikhikhi simone ukuthi wona ungaphuma kanjani. Uyefana yinani nowethu. Beku-x squared minus x minus 6. Sifuna ukubona manje kumdwebo ukuthi kuphuma into eyiyona. Naku usheshe umdwebo wethu. Bhekisisa ukuthi lo mdwebo ovelile la nomdwebo esiwenze ndawonye awufani na. Bheka kahle. Bheka ukuthi kuyafana noma akufani. Uma kukhona okungafani ubone ukuthi into ongayilungisa kanjani. Uma uqeda ungathatha isibalo futhi noma ezinye ecishe zifane nalesi sibalo uziqale maphansi uzenze bese uyaqhathanisa ukubona ukuthi esezenziwe vele ngabe ziyafana nemiphumela oyitholile wena. Bukisisa nasisibalo noma na umdwebo ubone ukuthi kuyefana na.